Mzansi South Africa yonke ngiyabingelela igama uMabutho akaSebe ngaphansi kweProjnathi TV. Uhlelo iReconciliation. Namhlanje ke silana eBalfour. Sipalelwe uManqoba Sibiya. Ngesibanga sokuthi uhlusha umama wakhe ngophuzo oludakayo. So usibhalele ngoba esithemba ukuthi simsize njengeProjnathi TV. So njengamanje sizohlangana ke no Manqoba Sibiya sizwe ukuthi udaba lakhe lihamba kanjani, lihamba kanjani emndenini. Njengamanje sikhona la sizosiza siseBalfour. Njoba usakhona ke mbukela ungakhohle ukuthi subscribe lapho solange usazoqala ukubukela i-episode. Ulike, ushare. Njengamanje awuhlale nami Samkeli Manqoba. Siyabonga. Okay ke babukele sesikhona sesambe nanguManqoba manje khona lapha ngithi Manqoba Sibiya akuhlale nami ke sizwe udaba lakho baba kunjani siyaphila njani uManqoba Sibiya igama ngeke ngalibona lapha ku-email usibhalelile imini phela Manqoba ya baba wabuke ukukhathazekile awungilandise kancane ulandise nombukele ekhaya izima lento ya baba kade sizama sehluleka kodwa njengoba ngicine senginibhalela ingoba nambe sengibona ukuthi cha sekunzima ngempela manje ngihlusha umalo endlini umalo njalo uphelela uhleze esetshwaleni ngasonke isikhathi esetshwaleni umalume uhleze esithengela ukudla umalo akuthathe lokudla akudayise ukuthenga umalume ukuthenga akudayisa bese thenga ubhe ngithi ngiyafika nami ngizofunda ngoba ngise college nje ngamanje use college kodwa kunzima kwanami ukuthi nginake ezimfundweni zami ngihlezi ngicabanga ukuthi ngabe endlini kwenzakalani njengoba uma enje lapho ekhaya lapho kuhlala nungaki lapho ekhaya endlini sibathathu uwe mina umama umalume umalume yena unakekela ekhaya uyena unakekela ekhaya wena nje use college wayena malume uyena ubuye abhadalele imfundo zami ekhaya konke nje kubhekene nomalume ngizwe uthinta indaba yokudayiswa ke kokudla umama mayidayisa ukudla ukudayisela ini kahle ubuye kudayisela abangani bakhe ahambisele ngisho umakhelwane kuthi nje athola ubhiya uthatha igrosa endlini ayidayisa ngaphandle idayisela ubhiya uyaphisana nangokudla ayibo kuthi nje athola imali kaBhiya njoba nami ngeke ngaba nesicelo ukuthi mhlambe ngayinini engakwazi ukungisiza obesilakhi busekwalizama usizo ngaphambilini ulokusolva le nkinga yasekhaya masizama bomndeni basitshela ukuthi uma ayikho into abazoyenza ngoba babe bakhuluma namagama ukuthi uma uyena wabulala ubaba izinto enjalo azengiphathi kahle njoba ngise esikoleni kusho basolo kusiyena wabulala ubaba wayezo abulala ubaba uhlapha unamafathile noma kwenzekalani okuningi angikwazi singakuzwa ngaye baba sekunesikhathi ashona usenenyanga ezintathu asisikhathi eside inyanga nje ezintathu like amanye ama family members ninawo around noma akhona kodwa akukho la siza khona ngoba ngithi kuleli viki edlule bengekugogo ugogo wangixosha angisho ukuthi angisingani angisizizukulu sakhe mina angeyobuza uma ukuthi ubani baba wami ngempela izinto enjalo ziyangihlukumeza impela engqondweni uma mphuza like usuku nosuku noma alikhe la mahala ayibo ayalikho impela la mahala kanjalo hayi nazibonela ke babukeli umama uyaphuza usuku nosuku uzathatha igrocery yasendlini ayidayise ngesibanga sokuthi ufunani ufuna ubhiya uManqoba la umfana wakhe ukhala ngalokho so njengamanje sizohamba ke Manqoba ne siyekhaya ukhona umama ekhaya bakhona obaphelele bobathathu bobabili abazi ukuthi siyeza angithi abazi ukuthi siyeza njengamanje siyobazuma kumnandi ke vele ukuthi nifike endaweni kungalindelekile ngoba wonke umuntu akalindelele ukuthi akaplananga lutho so sina siProjnathi TV siyobazuma siyafika senza usizo njengoba ubhuti Manqoba la esithemba njengeProjnathi TV ukuthi thina singabezamile yebo indawo ziningi aphathi usizwa nithi anilithola ngithi banisho salena le okay njengamanje sizongena ekhaya ne khuleka ungakhathazeki uyehlisa umoya sizongena ekhaya sikhulume uthena ubhuti khona ngithi sikhulume nobhuti sizwe ukuthi ikhamba kanjani sibone ukuthi singamisa kanjani le ndaba yakho yabo yabo ngiyabuza hayi ungakhathazeki mase khona thina nawe uyazi Projnathi TV sesibasizile abanye hayi ukuthi siqala ngasesasizile abanye vele so nawe usibalele ngoba usithemba ngithi ukhona ekhaya la ula ekhaya okay ake babukeli sesifikile kakha uManqoba kaSibiya
So njengamanje sizoma la Sindi Manqoba angene ngaphakathi asive sami. Sindi Manqoba angene ngaphakathi akhulume nomndeni so la kuthi nasahleli ngaphandle then ke yeah. Sicela uhambe nathi lapha siye ngaphakathi. Bakhona lapha. Yeah, bakhona. Okay, hayi sizolinda khona lana. Okay Mzansi, babukele Pressure TV. Sesabe sangena la kwaSibiya. Isibongo kwaSibiya ekhaya. Manje sizatholileke ubhodi ngapha. Salinde kumama ke ngaphakathi. Angazi bathi usenzani umama baba. Umama usazisula la ngaphakathi. Usasisula umama. Nangu uma ubhodi la uManqoba la uselifile udaba lokuthi angazi umama uhlupha ngani ngotshwala nani uphinda dayise nezinto kangazi ngizwa makusho ubafu la uyiqiniso kuyiqiniso ngoba ngihlizi ngizama ngiphanda mara mangithi ngiyabheka ukunya ngisakujule ngisabonakali and uyafunda isikole uba nenkinga nokuba ne-challenge enkulu umama uhlala phuzile yonke into mawuthi uyambuza uphuzile lezi zinto lezo zisekho ezibonakalayo ubaba yena open ubaba washiya washona kudala yebo. Oh okay ngibona nana imoto la ngemuva yabane yakho imoto leyo kuya kababa kodwa seyisele nami yimi sengimentionayo njengamanje yeah like umndeni wena like ezinye amanye ama family members noma yinje ngihlala no 3 nje ama family sazama kuba but awazingeni so decide vele ngakusika so yeah okay ngeke nafuna nosizo phambilini vele kwabanye abantu hlala kwezinye indawo esizamile futhi angazi nayizama since umama nithi mama uyaphuza wenza nani angazi namzama ukumusa mhlambe somewhere cha but usizo besingalidinga nje ukuthi nje athole nje usizo le-rehab yebo hayi ngiyakuza hayi ke simlinde umama sibone thina wenza kanjani fana kithi unqobuzini yebo khule ungaphatheka sesikhona si-Fresh Nathi TV yebo Manqoba okay ngiyakuza ngiyayizwa ukuthi imoto isiphethwe wena manje hayibo kanti manje yini mase ningibizela abantu be-TV mase ningibizela ama-camera Manqoba kwenzakalani kodwa vele bovela ungangifuni mntanami yasi inkosini nawe songene kule nto cha usabona mama kunjani ngiright mfanami siyaphila mara bangifunda bantwana ukuthi ngizichaze kuqala ungazi nawe usumangezwa ama-camera nani ubona abantu begcwele indlu begcwele ibala igama Mabutho ngisoka Fresh Nathi kodwa ngabe bebangitshelile kuqala ngabangitshelile kuqala ukuthi kuza ama-camera okay ngiyasoca sixoseleke nalokho ukuthi sikuzume nje nawe ungalindele ungazelele igama la nguMabutho ngakasebe ngisoka Fresh Nathi TV sibhalele la uManqoba la ngesibanga sokuthi kunodaba afisa ukulikhuluma njengoba sibizile ukuthi futhi uma sekhulume lilungiseke idaba la khona la ekhaya ngizocela ke mama uthi umama ubani ngoba ngizothiwa ikwasibiya la ekhaya umama uSibiya abantwana bakho lapha bobabili Manqoba noNkosinathi okay uManqoba unodaba asibhalele ngala afisa ukuthi axoxe nawe njengoba sibizile usibize naye ngoba esithemba ukuthi singalilungisa ngendlela ezithile ngiyacela ukuthi mama ukuthi umama Masibiya ukuthi umuphe indlebe umuze uthi Manqoba baba ngiyazi ukuthi kunzima nto kodwa cela uzame ukuthi ukhuluma nomama la ukuthi wayesila namhlanje mhlawumbe naye uzounderstand ngathanda ukuthi kodwa ngixolise kuqala kodwa ngendlela ekwenzeka ngayo la ekhaya kwamina ngiphatheka kabi akukho la ngikhululeka khona ngisho emfundweni zami ngiyafeyila izathu zokuthi ngifeyile ingoba mangifika ekhaya ngihlezi ngicabanga ukuthi ngabe uma uyongithethisa athini namhlanje ngihambe kuseni ngingadlile ngibuye futhi udla kukho endlini kodwa imali yotshwala ihlezi ikhona umalume uyangithengela i-uniform uyangilethela nje ukudla esikoleni angibuza ukuthi ngabe ngidlile yini kodwa manje noma ngivela endlini wena izungithethisa ngifela kanje kungenxa yakho ingakho ngikhetha ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngcono ngizama ukuthola usizo lokuthi mhlambe uye nomse rehab usondeze size ingane zakho usithande sobabili ubandlululo lungabi khona
njoba mama ngikhetha ukubiza labantu bakumabona kude ukuthi mhlambe kungayibona abangisiza ukuthi uye rehab. Mamula yakho. Hawu uyangihlanyela. Mamu yakho. Wo. Anazi ukuthi ngisuka kuphi nalempilo. Nginikhulise nibe ngaka nazi ukuthi ngisuka kuphi. Uyakhona. Wahamba babona wangishiya inkingeni. Ngangena ikolodweni ngendaba yenu. Irehab izokusiza. Angeke. Lapho kula ngayikhona. Izokunceda. Ukuthi ngize ngiphuze kasokusukelephi why ningahlalanga nami phansi la ngibuza kucala. Izokunceda irehab kodwa mama. Angeke khoneke. Lapha ngi. Kanti mama masibe yini indaba ucanga ukuthi utshwala kungabe isolution yazo zonke inkinga ezikhona. Into engitutuza empilweni. Ngoba phela bayasho kuyakuveza uManqoba la ukuthi ukazama ukukhuluma nawe bakubazama ukukhuluma nawe njengefamily ekhona la but hayi ngathi akulungi. And namanje ungabe rehab namanje. Umnteni wakho awungifuni. uManqoba uhambisana nomnteni wakhe. Nkosi bengithembe wena mara ke angazi kumele ngithini. Uhambisa nomndeni wakho umndeni like umndeni wakhabo baba. Yebo. Aw. So nifuna ukungihambisa la ngafuni khona. Uzothola usizo. Ma ukuthi nina nisiza kahle ngizoye. Kodwa ubona ukuthi ingane njoba zifuna irehab ziyakucabangela ngoba ziyabona ukuthi utshwala akusiyo solution vele. Yezinkinga ngoba kuyakuvezwe uManqoba la ukuthi unani ukuthatha imali uthatha igrocery asendlini udayise ngesibanga sokuthi ufuna utshwala. Hlala senza into eyi-1 njalo. Angisakhona ukuhlala ngaphuzanga. Awusakhona ungaphuzanga. Ubani wakufaka etshwaleni wasifaka wena ngesibanga senkinga? Aw. Kodwa yikho kwe right lento ukuthi uthatha imali esendlini kudla njengoba uthatha udlo kwasendlini uthi ingane zizodlani wena uma uthathile uphuza utshwala ngithi ubese uba right ingane zona zisala kanjani mama baya esikolweni ngithi yeah sala baya esikoleni but ukudla kuphela usuthathile ukudla wenza idingo zakho wedwa uzona ingane uthi aziphile kanjani ziphume ziyocela ngaphandle hayi mina mama masu why uthengisa ukudla kwabantwana mabephandle bengithengisa kuphi ukudla uManqoba uyasho nje uNkosi nathi uyangithengela ukudla uManqoba uyaye esikolweni uphandela ukuthi mina uthatha ukudla ukuthengisa angithengisi ngithengelwa bangani kumele ngenzeni mara njalo uhlala uthenga into eyi-1 yini ma wena uphilela abangani kunengane zakho lokho ufuna ukusho angisho kanjalo Manqoba Manqoba kusukela kudala ungangifuni imaka uyaye esikolweni umuntu ongayinanga uyangithengela ukudla uyadla ulala udlila ngithi uyena ongenzela izinto esikolweni hayi nyekeni mina ha no mama sizofika egcineni no ngicela phansi sike sizwe kahle ukuthi wena mama kungani like wenza zonke lezi zinto lezi ngoba nje okay asali uManqoba usomntwana esikole usafunda but amandla kaNkosinathi wacekela phansi ngoba phela yena engibuya kuso labantwana basazi yeah ngibuye ebunzimeni yeah ngashiwa ubababo ngabakhulisa ngumama ngiyi1 angifuna umuntu namhlanje bazongihlekisa ngabomakhelwane cha ingane ziyakuthanda njengoba sisibizile ziyakuthanda yini into abayidingayo kimi kahle kahle rehab mama akunandaba ngizoyenza lento abayifunayo ngiyabathanda abantwana bami awuzo e-rehab ngisaya hayi ke uyezwa uManqoba mangabe kunelisa bona ngiyaya Nkosinathi yanijabulisa le ndaba siyabonga kakhulu hayi ngijabulisa kakhulu mina ngithanda ukubonga uManqoba kakhulu ukuthi agcina abhalele mina agcina sibizile ngoba sizamile ukuthola usizo sengahamba ngakhululeka umama bekade nenkani sonke lesikhathi since kodwa ngiyam-understand mina ngiyamuzwa machaza isimo sakho ukuthi sokuhlukumezeka kwakuqala ngakhululeka manje ngingakhululeka na ngoba ngivumile lento abathi ngiyenze cha mama okay sajabule ukuthi uvumile ne sajabule ukuthi njengamanje yini okusele cha cela ulinde kancane njengamanje babukeli niyabona umama sajabula ukuthi uvumile ukuthi uzoya rehab umndeni uyajabula so ngizokhuluma ke nethimba lami ukuthi sibuye ngakusasa sothatha umama nento zakhe limhambise rehab sibone uthatha isikhathi singakanani ngenzela nina bantwana bami ngoba niyangibonisa ukuthi niyangithanda yeah ngiyaya la nithi ngiyekhona Nkosi hayi buya Manqoba la nithi ngiyekhona ngiyaya nethi nina ngenzela nina akekho umuntu engimenzelayo hayi ke bantwana bami njengoba ngiyanithanda ngiyanithanda hayi ke babukele iProduct TV nazibonelaka Manqoba nomama wakhe isimo silungile njengamanje
umndeni ohlangene. So ngiyanicela ke nawe ke lapha ekhaya ungabe unesimo esikanje lapha emsebenzini unomuntu ongasathelelana naye amazi noma nibabili noma nibathathu so senifuna ukuzwana nani ningasivalela nani la kwi-Project TV sinenze nithelelana amanzi nibone ngasolinye. Email iyona lesi projectnative@gmail.com, ama contact ungas WhatsApp or usifonele iyona leyo. Njengamanje sizohamba nabo nethimba lami kusasa bazobuya belanda umama man. Yeah, bazobuya belanda umama bemuse rehab. So umndeni ujabulile. Ujabulile baba. Hayi ngijabule kakhulu impela hayi. Inhliziyo siyavuleka. Ungathi nje kubabukeli be-Project TV. Hayi ngafisa nje ukusho ukuthi cha masumndeni sezingane impela njengoba kazi ukuthi ingane zamanje vele zibe zingabalaleli abazali kodwa bengukuthokozela kakhulu ukuthi cha masumndeni asibe imbumbi impela sibambaneni njengoba kuyimini impela wokugcina ekhaya ngakwazi ukuthi ngibe nomqondo ukuthi ngitholele uma ile gama lesilungu Progression TV kanjalo ukuthi umama yatholakala mama yatholeka mama Msoyi ngendaba ukuthanda abantwana ngiyabonga kakhulu engithanda ukumbonga kakhulu uManqoba umfethu omncane ngicabanga ukuthi angayizinto enje ngibonga kakhulu kuyena sabona nabona ke babukeli ungakhohlwa ke uyasubscribe uyashare uyalike uyakhomenta Project TV YouTube channel uyasithola naku Instagram usithola naku Facebook usithola naku TikTok i-Project reality show. Siyabonga.